Uphela wanda sasoshaya nabapheli. Ngoba sinavalo soshaya nensizwa. Awuyikhuphuka nesa. Soshaya nensizwa. Uphela wanda sasoshaya nabapheli. Ngoba sinavalo soshaya nensizwa. Awuyikhuphuka nesa siyoshaya nensizwa baba. Soshaya nensizwa. Uphela wanda sasoshaya nabapheli. Zathu! Ngoba sinavalo soshaya nensizwa. Uyikhuphuka nesa siyoshaya nensizwa baba. Soshaya nensizwa. Uphela wanda sasoshaya nabapheli. Ngoba sinavalo soshaya nensizwa. Ayivala Yakho ngikhathela bathu. Yini kosomaskandi? Yini isibuko samajongo? Yini uthusha wabo? Yini inkosi yabo? Sajama emoyeni ke-Otisa. Ayisumuthisa. Sola wayezinsizwa, bobinsizwa sonesimana, umthakathi semishulu, inangezimbebezini, yantshela sola wayezinsizwa, bobinsizwa sonesimana, umthakathi semishulu. Inangezimbedlezini yantshela sola wayezinsizwa, bobinsizwa sonesimanazo, umthakathi semishulu. Inangezimbedlezini yantshela nabaculi abangenele i-competition. I-competition yethu yaqala nje i-event imenyezelwa, kodwa i-top 6 sayiqala ngomhla ka-13. Ngomhla ka-13 unumber 1 wethu kwakuyigcokama umthandeni. Nakuba engene kamuva kwi-competition, kodwa wakwazi ukuthi aphushe abe unumber 1. Ngesonto lesibili okwakungumhla ka-20 umthandeni futhi igcokama waphinde waba unumber 1. Kwazothi ngesonto ngumsombuluko wange-27 i-top 6 yethu yashintsha. uKhuzani indlamlenze waba unumber 1. I-top 6 yethu yange-27 yayishintshe kakhulu because ngikhumbula ukuthi ngabona kungena uthwasa lekhansela. Ibishintshe nje kakhulu i-top 6 yethu, noma ngingake ngisakwazi ukuyibiza yonke njengoba injalo on top of my head. Kodwa ke eyanamhlanje ke i-top 6 yethu imi kanje. Ngizoqala ku number 6 ngize ngiyoma ku number 1. Engizoqala ngaye unumber 6 akuyena unumber 1. Ungaze uthi ngiqale ngumuntu bese kuthiwa ngithe unumber 1. Engizoqala ngaye unumber 6. Kodwa engingaqinisekisa i-competition yethu bafethu isi-tight ngalendlela yokuthi kule top 6 engizoyibiza namhlanje ngeke ayixoxa lento nezinduna before singene la, noma nakubona ngingawamention ngamagama. Kunabantu kule top 6 namhlanje abashiyana ngamavoti amabili, 1 2, not 200, 1 2. Khona abantu abashiyana ngamavoti amabili kule top 6. Unumber 7 ongavila beno number 6 bashiyana ngethikithi elilodwa. Unumber 6 unamavoti aqala ngenamba ethile egcine ngo42 ngo43, bese kuthi number 7 unamathikithi aqala ngenamba ethile egcine ngo42.
That's how close competition is now. Yabo. So enye into ngiyazi ukuthi amanye amaqembu athi azokwazi ukuthi athenga amathikithi mase kusondela. Mhlambe nje kulabo abafihla induku emqubeni ingasala izibole emqubeni. Bangayifihla izibole amathikithi esephelile. Yabona? So ngendlela icompetition ehamba ngayo ngendlela amathikithi abantu abawathenga ngayo. Kungenzeka wena othi nizowathenga ngasegcileni amathikithi. Ngelanga nithi niwathenga nje. Nifice sekusela uhalf mhlambe wala wena nithi niyawafuna. Yabona? Kuyobeke lapho ke ingasekho into engenziwa uma ukuthi nje stadium sesi sold out kuyobe sekuthi ke kuphelile kanjalo. Right. Asingeneke la kwi top 6 namhlanje. Number 6. Wanamhlanje. Zingaki insuku namhlanje u3 ne? Yeah, unumber 6 183 April kuyikhuphuka Nezakho kwi top 6 ezechala. Number 5 ithwasare cancel. Number 4 Amageza amahle. Number 3 amavikela mbuso. Number 2 Igcokama elisha umthandeni. Number 1 Khuzani Ndlamlenze. I-top 6 yethu namhlanje ke imi kanjalo. Khona kumbuzo uthi luphi la endlini. So i-top 6 yethu yanamhlanje imi kanjalo. Ngicela ukuthi siphinde sihlangane futhi sesenza i-top 6 yangomsombuluko olandelayo. Okunye nokunye bafethu uma ngabe ukuthi umuntu kunento afuna ukuyisho regarding umcimbi noma kune complaint afuna ukuyenza aqala veze ithikithi lakhe kuqala uma ukuthi ufuna ukucomplain elithubani akekho kwi top 6 inhlamba nje ayihambe nethikithi bafethu inhlamba ayihambe nethikithi la inhlamba ayihambe nethikithi layo bafethu nebona into engishoyo so kodwa ke siyabonga kakhulu sizolokhu siwenza ama updates sizonje masiqeda la ebese ke sikwazi ukuthi sifake i-poster ye top 6 nizoyibona izobe isine logo ehambisana nabaxhasi bomcimbi noma nabangani bethu abasha umasipala weTheku kanye no Omega. Siyabonga kakhulu.